Uthe nje emile esangweni lasemsebenzini elinde i-security ukuthi limvulele. Qhamuka imoto emhlophe yazoba eduze kwemoto yakhe, kwaphuma amadoda amathathu shaya ngenhlamvu. Inhlamvu amabhulethi awu-23 washonela lapho esihlakalweni sesigameko. Ngibingelele ngane zakwethu nhlokohlela lo onikhuluma naye. Ngiyacela nilifollow ipage ngoba ngithembisile ukuthi sizolobe siyikhipha kancane kancane lezi ndaba. Nale enye esukela khona lapha kwiMadlanga Commission ifakazwa umnumzane uFani Masemule ngo-day 1 egibele ebhokisini namhlanje. Ufakazela ke uGeneral Mkhwanasi. Ngicela nifollow ipage niphinde nicomment nilungise la enibona khona ukuthi kudinga ukulungiswa, kanjalo futhi nalapho enibona khona ukuthi ufuna ukulungisa niphinde nilungise futhi. Ngibonge kuleyo ndawo. Lo sikhuluma ngaye uMr Anand Swart, indoda eneminyaka ewu-30 eyashonela kulesigameko esihlasimulisa umzimba kangaka eduze kozakwabo asebenza nabo. Amadoda lawo shaya chitha. Umuntu usengasho-ke ukuthi asibonge emaphoyiseni ngoba usho ukuthi asakhona amaphoyisa asebenzayo. Ngalelo langa lesigameko abanjwa amadoda amathathu avele enkantolo. Amadoda amathathu ashiya ubaba oyingane ezimbili, indoda nje eyayise-30 years. Now lento ushayelwani, ubulawelani le ndoda kabuhlungu kangaka. Empeleni istory siqala emuva. Kwenzeka ukuthi kunenkampani eyathola ithenda enkampanini ebizwa ngoTransnet yokuthi ibalethele ispringana nje esithize esingangomunwe ukulinganiswa kwaso. Le spring ke basibahamba bayosifuna basithola kule nkampani yalo mnumzane uSwati lo engineer lo. Igama lenkampani Q-Tech ilapha eVryheid. Basithola ke ispring lapho basithenga. Ispring ke basithole lapha masidayisa. Inkampani le Q-Tech besibiza u3.20. Inkampani le esebenza noTransnet yasinyusa iprice u3.20 masisinye, yona yasidayisela uloliwe noma uTransnet ngemali ebizwa ngo152 rand sisinye. Ithenda le kwakubhekelele ukuthi ibize imali elako 25,000 ngokwe-order elalifakiwe, kodwa egcineni yathi imali isihlangene yonke yabiza imali engaphezulu ka1.2 million. Lapho ke amapercent amaningi ngaphezulu kwa400% interest eyenzeka, 400% interest eyenzeka. Now into eyenzekile, inkampani le ikwazile ukuthi ibike lento eyenzekalayo ngoba yayingcolisa igama layo. Inkampani le Q-Tech wahamba washaya ikhwela waya lapha kubanikazi bemali okuyi-Department of Enterprise. Wafike washo ukuthi no, thina sidayisi lento la, siyabona ukuthi khona into eyenzakalayo. Thina sidayisi ngale mali ekuthiwa bayidayisela ngayo ezinye zeinkampani zakho. 2 weeks iyenzekile leyo nto, beyihambile bosibika isigabeko lapha kwi-department leyana, ila sekubulawa khona-ke lo Mlisa. Okubuhlungu, uMlisa lo owashona noma wadutshulwa phambi kwegate lasemsebenzini yakhe akayena umuntu owenza leyo nto, owareporta le nkampani le eyathola umsebenzi umsebenzi wase Q-Tech. No, kwaba imistake, kwadubuleka umuntu ngephutha washona. Asebanjiwe ke amadoda amathathu. Kula madoda amathathu kunendoda ebizwa ngokuthiwa uMichael Parks, uMichael Pule Tau, ngixolise lapho, uMichael Pule Tau, kanjalo nendoda ekuthiwa uFloyd Mabusela noMusa Kekane, kula madoda amathathu. Now musubuyela kuMichael Pule Tau. Michael Pule Tau uyavela ubufakazi kakhulu bukaMadlanga. Lo umuntu noma udetective, umseshi lo
owasemaphoyiseni obesesebenza isikhathi eside esingaphezu kwa-20 years. Uyena-ke osephenduka inkabi wahamba wayobulala lapha ethunyiwe ehamba nalamadoda amathathu. Now into eyenzekalayo-ke ukuthi uma selihlala icala kunabaseshi ababili elinikwa bona leli cala. Bathola ukusatshiswa-ke ukuthi bazoshawa, bayasatshiswa, kuningi into ezenzeke kubona lababhemi ababili. Kwenzela ukuthi ngenhloso yokuthi icala lingahlali. Izinto eziningi-ke beyivuna ukuthi bangakwazi ukuthola ibhayili ngenxa yobucayi becala. Kodwa okushaqisayo nokuyisigameko nakho umnumzane Tau noma uPuli Tau lo detective wagcina yena eyitholile ibhayili ngesimo esingaqondakala ukuthi kanjani. Abafowethu laba ababili abangobaseshi baleli cala emva kokusatshisa nazo zonke izinto bake babanjwa inkunzi, bathathelwa ngisho ama-laptop okuyiwona aphethe yonke ulwazi olumayelana naleli cala. Akumanga nje lapho, baphinde futhi bagatshiselwa noma banxenxe ukuthi balilahle leli cala, betshela ukuthi nina ninemali enihlalele, yinina nobabili kunemali enihlalele. Kanjalo futhi nomshushisi wecala naye unemvilophi yakhe, ukushilo uMasemola lokho namhlanje unemvilophi yakhe, and kanjalo nejaji linemvilophi yalo. Now lento iyahlangana-ke nento eshiwo uNhlanhla Mkhwanazi umethi akuwona amaphoyisa kuphela akhohlakele, usho ubala azafike nalento ekuthiwa i-judiciary ngokwesingisi, ibala wona amajaji nabashushisi. Ingakho mhlambe egcine ecela ukuthi ucela ukwenzelwa ithimba lakhe labashushisi nayo yonke inkantolo ukuze ukuthi amacala akhe aqondene nawo nale political killing task team aye straight kuleyo nkantolo ezobe ifonywe amajaji noma i-team erecommendwe ibona. Uhulumeni wethu-ke angathi akakuphasisi lokho, noma ukuzibile asazi ukuthi kumi kanjani. Siyaqhubeka njengamanje sinamajaji ongawaqonda, umuntu uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma ngoba awukho umthetho okhona. Nangu uMr Tau, uPuli Tau wangena ngaphakathi ngecala elinzima, ungaphandle manje. Sizokhumbula ukuthi okunye kokugcina ijaji elijaja ngaphansi kwaleli cala kunodaba eluzayo olukhona, umuntu wasazolibika futhi ukuthi liconnecta kanjani, libuka nalo kuyelinye lamajaji azongena eboxini azofakaza futhi la kwiMadlanga Commission. But angeke ngibalule futhi abafowethu laba ababili engike ngabasho ngathi uFloyd Mabusela kanjalo noMusa Kekana ababebambisene ukubulala lo wamuntu kuthiwa uSwart. Nizokhumbula kunecala elibhekene noMr Kurt Vusmus Mahlala la esoleka khona ukuzama ukubulala intombi yakhe uTebogo Thobejane. Kulelo cala kunabafowethu ahamba nabo, accused nabo ababili, bona-ke abafowethu labo ekuthiwa uKekane kanjalo noFloyd Mabusela. Connecta-ke amadoda ngane yakwethu uzothi mayikhulunywa ngala uphinde ukhumbule ukuthi hayibo le ndaba ngeke ngayizwa la iqala khona kanje. Ngiyabonga.